Ezihamba phambili indaba namuhla Kumbiwe Ithuna kwacuya isidumbu EMTUBATUBA. IFP igxeka ukubizwa ngamaqhawe kwabasola kolase Phoenix kanti kupikishela umasipala waseZululand eThekwini. Indaba ze1KZNTV ifundela uphilano kaCebekhulu komzimba umntwana uyakhule kanti nabendlove namandla. Sanibonani. Umndeni wakamlambe Edukuduku EMTUBATUBA enyakatho KwaZulu-Natal uthi usashaqekile namanje kulandela ke isigameko sokumbiwa kwethuna lendodakazi yawo yashona eminyakeni elishumi edlule maqede kwacuya ke isingenhla sesidumbu sayo. Usibongile Mlambo ongunina kamufa ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV uthi abasabuthi quthu ubuthongo ngenxa kwesabela ukuthi kungenzeka ukuthi nabo basengcupheni njengoba bengazi ukuthi yini inhloso lomuntu owenze lokhu. Umphakathi waseDukuduku namanje ke usathukile ngesehlakalo esehlele umndeni wakamlambo nalapho kugujwa khona ithuna lendodakazi yabo esekwaphela hayi owodwa hayi emibili kodwa elishumi iminyaka yashona. Lesi sigameko sashiyeke lo mndeni wakamlambo uthukile njengoba ke bethi ke abazi ukuthi uhlele ukwenzani lo muntu owenza lesi sigameko inhloso zakhe ngabo ziyini. Unina kamufi usibongile Mlambo uthi ke sebehlele ngokwesaba kusukela kwenzeka lesi sigameko. Moya wami wababhlungu kakhulu ukuthi ngabe kwenzekani ngengane yami ngoba nayo yahamba lengane le kumuntu ngathi khona into ayibonayo ubona izilwane ibona yonke into kodwa manje mase futhi manje sehlala isikhathi eside kangaka ngoba phela washona ngo2011 kodwa ke manje okubhlungu sebemntwana sebemcuyile ikhanda lisekho nokunye khona ngasabonakala kuyo umntwana. Lo mndeni uthi lesisenzo sibavusela amanxeba amadala ngesikhathi ke kudlula emhlabeni indodakazi yabo ebese bethi ke angeke besaphinde baweze bese bewakhohliwe. Bacela ke umphakathi nanoma kubani futhi ongaba nolwazi ukuba ke usebenzisana namaphoyisa ukuze ke kutholakale izigilamkhuba. So siyafisa mhlambe makukhona mhlambe noma abantu mhlambe abangalekelela noma mhlambe besiza noma bona bomphakathi sikwazi ukuthi mhlambe sisizakala ukuze sikwazi ukuthi lo muntu mhlambe wenza lokuganga ngoba kusho ukuthi usazosiqeda sonke somphakathi asazi sikwazi ukuthi simbone. Amaphoyisa aseMTUBATUBA asiqinisekisile ke lesi sigameko. Amaphoyisa aseMTUBA ke asawenza ke ulibufuzo okungathi makuthi khona otholakalayo mhlambe ekwazi ukuhlanganiswa ke nolibufuzo olwenziwe. Umelaphi wendabuko wasempangeni uSolwazi Thula 3 seconds kwanyana usigxeke kakhulu ke lesi sigameko wathi sithunaza ke igama labalaphi bendabuko abalapha ngokweqiniso. Kuganga umthetho odlala indawo yawo umphakathi akaqala enkantolo eyisuwe enduneni induna izimsemakhosini lokuqala emakhaya kuthathwa isinqumo sokuthi lo muntu akahambise engalweni yomthetho mayiphuma lapha akasadingeki kule ndawo ngoba uze ngomkhubo omubi uyisiganga futhi lo muntu lo uzofaka abantu abangalungile ngaphakathi la ulimaza ngisho igama labelaphi bangempela abaphilisa abantu ngokweqiniso ngoba kuyachazeka ukuthi baqala wathi ubona izilwane waqala wathi ubona izinto engasile kuyatshengisa ukuthi kwakukhona ukuqala kwakho umntana ukuze ahambe emhlabeni kwakukhona futhi izinto zokuganga lezo. Lezi izindaba ze1KZNTV mina nginguSamkeliswe Nqulunga ngibeka ngiseDukuduku EMTUBATUBA. Uhlalo weqembu lenkathi yenkululeko KwaZulu-Natal uThami Ntuli segxeke isithombe sabalele enkundleni zokuxhumana sabomdabu waseNdiya beyiqeqebana bephethe uqwembe nombhalo othi akudedelwe amaqhawe abo oshele igameko zokubulawa kwabantu ngesihluku ePhoenix eThekwini okuyizigameko ezenzeka ngasekuqaleni kwenyanga uNtulikazi. Usompisi usho kanjena ke engxoxweni ekhethekele nethimba lezindaba njengoba ke leli qembu ligcwele izitalati zeTheku lethula umhlahlandlela abantu bezethembiso zokhetho ozoba ngomhla lulunye kulwezi kuwona lo nyaka. Iyaqhubeka imikhankaso yokunxenxa ivoti yamaqembu ezepolitiki njengoba ukhetho selusemome. Kusukela izolo iqembu IFP igcwele iTheku ukunxenxa ivoti kanye nokwethula uhlu lwezithembiso ezinto ezozenzela abantu uma beyivotela. Ekhuluma nethimba usihlalo eIFP KwaZulu-Natal uThami Ntuli ugxeke ukusabalala kwesithombe sabomdabu waseNdiya abathi bafuna kudedelwe ababoshele izibhelu ezenzeka ePhoenix ngenyanga kaJuly ngesikhathi kubulawa abantu abawu36. Bengafanele ngempela ukuthi abantu balahlekelwe imphefumulo ngenxa yokuhluleka kahulumeni ukwenza isimo sezwe sibe nokuphepha sibe nozinzo. Asifisi ke ukuthi ngempela laba abenzele obubi ukubulala abantu bangabhekane ngale umthetho. Kufanele ngempela babhekane ngale umthetho izibagwebe futhi kube isigwebo ngempela esiyokhombisa ukuthi cha laba bantu bafanele ukuthi bathola ipunishment yalokho abakwenzile.
alikho iqhawe okuyiqhawe lokubulala abantu. Untuli uqhubeka ngokuthi njenga-AFP bayaziqhenya ngemisebenzi ethuthukisa umphakathi ezindaweni abaphethe kuzona. La siphethe khona omasipala senza kahle kakhulu inhlelo zokusiza intsha, ukuthuthukisa intsha, ukuthuthukisa inqalazinda nokuthuthukisa umnotho wakulezo ndawo lezo. Kuningi esikwenzayo esikenza kahle kakhulu njengeqembu leNkatha Freedom Party. Ephendula umbuzo ngodaba lokuphucwa amandla okuphatha isifundazwe saKwaZulu-Natal ngaphambilini, uthi abantu badidiswa izethembiso ezingekho nathi lokho sebekubonile ngoba kuze kube manje azifezwa. Waphinde wathi kubona umlando uzisho wona ngezinto abazenzela abantu ngesikhathi besaphethe. Qinisweni sayiphatha iKwaZulu-Natal, kwaZulu kahle kahle sasaphatha nane-KZN uqobo kulentando yeningi. Kodwa okwenzakalile kwaba ukuthi izethembiso izona egcina zenza abantu balandele izethembiso. Kodwa sebebonile abantu ukuthi sebeyilandele izethembiso iminyaka eminingi abazange bakuxosha lokho abakufunayo ngempela. Yikho ke lokho ke sithina i-track record yethu yokusebenza iyona ngempela esikhulumelayo. Ngodaba Khosibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseThekwini. Siphenduke umbhikisho womphakathi isidlo sasekuseni behlele kumasipala wesifunda iZululand ubekuhloseke ngaso kuzosayinda isivumelwano sokusebenzisana nenkampani ezizimele ezizothuthukisa zokuvakasha kanye nenqalazinda yamanzi eindaweni ezakhelelwe umkhandlu. Umphakathi waseZululand ufike ngamatekisi wabhikisha ngaphandle kwehotela obekubanjwe kulona ke lesidlo ukhala ngokuthi kuzodliwa imali kamasipala uqhubha imikhankaso ye-IFP eThekwini njengoba namhlanje izokwethula uhlu lwayo lwezethembiso zayo zokhetho. Wena mntwana wazi nokuthi khokho masipala lapha. Besicela-ke mntwana ukuthi wena njengomntwana principal uvela uphuma uyishiyele breakfast ngoba mntwana uyimali zomphakathi bese kuxoxwa adressa wena mntwana umuntu omdala esimhloniphayo emphakathini. Uzubona ukuthi laba abantu benkatha abanamahloni. Bathatha beze bethatha ngomuntu omdala kangaka. Bathatha beze bethatha umkhulu ekhaya ngabe uyidlela impesheni. Bahambe bebangaye bethi mntwana masamba nawe ngeke sikhutshwe. Kanti bafuna ukweba. Abeyigcoba kanje ngaphandle kwehotela eligudla ulwandle eThekwini. Abahlali basebaqulusini ngaphansi kamasipala wesifunda iZululand oholwa iqembu IFP bekhala ngokuthi bafuna izimpendulo zokuthi kungani kuzokwenziwa umcimbi wesidlo sasekuseni eThekwini zikhona izindawo eZululand. Lokho emva kokuthi namhlanje lo masipala ubuzosayinda izivumelwano sokusebenzisana nosomabhizinisi kanye nabatshalizi imali egameni elithi bafuna ukuthuthukisa ezokuvakasha kanye nokuthuthukisa inqalazinda yokulethwa kwamanzi eZululand. Sila ukuzozwakalisa ukukhalaza kwethu ngezinto eziqhubeka lapha phakathi okuthiwa isidlo sasekuseni saseZululand somasipala waseZululand kodwa thina masibuka lapha kuntshontshwa imali zomphakathi zisetshenziswe ukufeza inhloso zepolitiki zeqembu eliphethe eZululand. Uxolo uthi into abakhathaza kakhulu ukuthi kuthathwe imali engango-5 million amarandi kwenziwa lo mcimbi ekubeni ungaphasiswanga emkhandlweni. Inkinga esiyawo eZululand asinawo ama-toilet, asinawo amanzi. Kodwa bathatha u5 million bazokwenza ngawo lo mcimbi. Sikholelwa ukuthini lo 5 million bungenza ama-bowls amaningi. But ngaphandle kwalokho sesiyazi ukuthi azange bebe nemvume yekhansela ukuzokwenza lo mcimbi. Eziphendulela umeya uThulasizwe Buthelezi uthi akubalekile ukuthi badalule ukuthi malini abayisebenzisile ukwenza lo mcimbi kodwa kubalekile kubona ukuthi babuye namalini ezosiza umphakathi ilethwa abatshalizi imali. Okusemqoka ilo 800 million ozotshalwa eZululand kule minyaka emithathu ezayo uqala ngoNovember 1 ngakho ke ayikho imali ongathi ibengakwazi ukuthi sidonsele umnikelo nokutshalwa kwezimali ongakho ngakho ke akukho umqoka ukuthi uchithwe emalini kodwa kusemqoka ukuthi sibuyele emuva siphetheni. Kanti lo mcimbi ubuhanjelwe umntwana wakwaphindangene kanye nomholo we-IFP Youth Brigade umkhuleko Hlengwa. Ngodaba Khosibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngiseThekwini.
Owesilisa sendaweni yasemolweni eThekwini uMakhosonke Mchunu nongumsunguli wenkampani egxile kwezokuvakasha inethezeka Travel uthi nakuba beyijabulela imizamo kahulumeni ukubalekelela ngenkece ukuzama ukuthuthukisa amabhizinisi abo kepha kabenemeneze ngemqathango noma ke imigomo ebekwayo kwabasuke bebhalisela uxhaso. Umchunu usho kanjena ke enkulumeni abenawo nethimba lezindaba ngemuva kokuba ke umnyango wezokuthuthukiswa komnotho kulesi sifundazwe uvule kabusha ke ihlandla lesibili lokubhalisela uxhaso lwale mali kosomabhizinisi abasemkhakheni wezokuvakasha. Kuvulwe ihlandla lesibili lokubhalisela uxhaso lwenkece kosomabhizinisi abasemkhakheni wezokuvakasha. Usomabhizinisi osafufusa wasendaweni yasemolweni eThekwini uMakhosonke Mchunu nonebhizinisi eligxile kwezokuvakasha uthi ke nakuba bekuthokozela ukuze izindaba ezifuze lezi kepha ke kabenemeneze ngemqathango eqinile ebekwa ke uhulumeni nababona sengathi kuhloswe ngayo ukunqinda amandla iningi lamabhizinisi asafufusa. Prior to COVID, I've been trying to access funding, and it just didn't happen. So, and then when the relief funds came or the relief packages came, I thought to myself, what's going on now? I mean, I couldn't get funding. Konamanye ama criteria are there to actually azosinyakazisa, not necessarily ukuthi kahle kahle suke dingeka, but osuke sithena amandla. Estatementini esikhishwe umnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha esifundazweni ukubuyisa kwehlandla lesibili lalolu hlelo kuze ngemumva kokuba uhlelo lokuqala babalelwa ngaphezulu kwamakhulu amane osomabhizinisi abafaka izicelo zokulekelelwa kepha ke kwaphumelela ezingama-29 nje vo ngenxa ke yamaphutha kanye nokungahambisani nemiqathango ebekiwe. Kuzokhumbuleka ke ukuthi kukwaba kubi kakhulu kwamanye amabhizinisi akulomkhakha njengoba ke kuze kwaphoqa ukuba kuvala ukusebenza kwamahhotela amakhulu eThekwini afana no-Hilton Hotel ngenxa ke yokungahambi kahle kwezinto. We would like to encourage business owners who will be applying for funds to make sure that they attach the required documentation to their applications. They must ensure that their businesses meet the necessary tax requirements and most importantly avoid submitting incorrect and incomplete information. Umchunu oseneminyaka emihlanu asungula leli bhizinisi lakhe useke nakuba ebesephonsa ithawula lokusizakala kwaziseke kubuhlungu kusala ngaphandle kwezinhlelo ezifuze lezi njengoba ke nabo beqemeke engeqe kwantwala ngesikhathi kuvalwa izwe kwaphinda ke kwaba nezigameko zokuzitapela uzoqhubeka ke nokufaka isicelo ngenhloso yokuthuthukisa ibhizinisi lakhe. COVID happened. I mean, I had bookings like bookings I got. But because of the COVID issue, so I had to actually cancel them. I missed the first phase. So since Sengazi, I'll definitely apply the second phase. EMTUBATUBA.1KZNTV kube kuntombi khona mvubungu ngiseThekwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 15 rand 9 cents kuyidola laseMelika libe ngu20 rand 25 cents kupondo waseBrithani libe ngu17 rand 50 cents maliqhathaniswa neeuro yaseEurope. Kanti intengo yegolide yona ime $1,728.89 cents ounce uthi intengo kwayo engahluziwe yona ime $78.64 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu iCape Town City Eric Tinhle uthi azethemba ukuthi bangakwazi ukucoboshiswa iMamelodi Sundowns kumdlalo wamanqamu weMTN 8. Lokhu kulandela ukuthi ezakhe zibhambabule kabuhlungu iSwallows FC ngamagoli amane keqandeni kowandulelo wamanqamu enkundleni eDobsonville izolo. iDowns ayigayelwa umphako kulezi insuku nje uba nayo idlule ngehubo lamagoli amathathu eqandeni kuGolden Arrows ukufinyelela kulomdlalo wamanqamu. UTinhle kuke wanqoba ke isixoko seTelkom Knockout Cup naleli iqembu ngenkathi esaliqeqesha ngaphambi kokuba kahambe kulona. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalendele kosukwini lakusasa.
Mbukeli ungaphuthelwa uhlelo olukhethekile lapho umphathi walesi siteshi Edwin Mncwango nelungu lebhodi uSolwazi uThulani Nkwanyana bezobe behluba udlu bekhasini ngefa abalishelwe isilo esanda nakwebuza umdlokombane ohlelweni KZN News Talk ligamenxe ihora lesikhombisa namuhla kusihlwa. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimvubu ziyaguqa bese iphaka namuhla khumu.